Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Ingeze. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu ziyenzeke endaweni-ke zasemakhaya lapha nesikoleni esiphondweni-ke laphana kubika ukuthi kunengane-ke laphana njengoba ugrade 12 usobhala isivivinyo nyaka wokugcina-ke laphana-ke ingane zakwethu-ke njengoba-ke ezinye zazo kusungulele indaba zamakhempu-ke laphana khona ezihlala ngaphakathi esikoleni laphana esikoleni ugrade 12 leke laphana-ke khona umzali uyobhala laphana kumsizi laphana emdlulisela nje ngodaba osolwenzekile ukuthi-ke kunengane Ezihlobo eshiswe enye ngamanzi abilayo laphana-ke esiphondweni High School kwamhlaba yalingana. Kuthiwa lezi ngane zifunda umatric zihlala esikoleni ngaphakathi ekhempini. Kuthiwa-ke ifake iketela lokuqala labila ngabo-3 entatha izolo ibithi ifuna ukumthela ikhofonoza nenhlanhla uwavika lo othelayo wathela-ke amathe angene isibilisa nesibili umntwana ushiyile izinqe akakwazi nokuhlala bakhuluma nje ubekade sesibhedlela-ke lo othela komunye-ke Uthe ngisho eshawa kakhalanga yena kakaboshwa kumele yini livulweni icala sekubuzwa-ke ngane zakwethu-ke ngamanye-ke omunye umthombo esibe sathola wowe kuthiwa-ke le ngane isesibhedlela laphana-ke isimo asikho sihle-ke laphana nokuthiwa-ke siza kuthiwa-ke zibanga uthisha lezi ngane futhi enyazo kuthiwa ikhulele lo thisha naye ukhona-ke laphana esikoleni wey'ngane zakwethu angazi-ke ukuthi-ke into ekanjani lena Uma ngabe kunodaba oluthinta ukuxabana kwabafundi babanga laphana uthisha-ke okuyena uthisha obafundisayo wey'ngane zakwethu. Kodwa-ke hlala comment section ke ngizwe ukuthi wena lithini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngila sibona iy'ngane zakwethu ngiphuma njena kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.